Kulezi ndaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze kusihlwa. We are officially announcing Umama Uzandile Gumede as the Deputy Convener of KZN. Lawa owabe imeya seThekwini nelungu le-ANC uZandile Gumede usamenyezelwe njengelungu elisha leqembu Umkhonto Wesizwe. South African Police search and rescue canines did a sweep of the area and they didn't pick up a scent of any further persons under the rubble. Kuphuthunyiswe esibhedlela esiseduze abantu abayisishiyagalombili emva kokubhidlika kwesakhiwo eBuhleni eNanda enyakatho yeTheku. At this point, the accused withdraws from the court. Ubusibuzikhet Matlala ulaxaze isivumelwano esiphakathi kwakhe iNPA neIDEC ngemva kwesigwebo esisha esiphakamiswe inkantolo yamacala akhethekile eceleni ukukhwabanisa elihlobene nenkontileka ye-SAPS ka-228 million. Ngikubingelele umbukeli ngikwamukele endabeni zehora lesikhombisa. Igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali. Ihlabangane limhlophe qwa angihambi ngedwa uza kwethu ositolekela ngolimi lwempawu uFortune Madlala. Ake sibheke ukuthi sikuphathele ziphi kusihlwa. Lowo owabe eyimeya seThekwini nelungu le-ANC uZandile Gumede usememezelwe njengelungu elisha leqembu Umkhonto Wesizwe. uGumede uqokwe njengephini lomdidiyeli weqembu KwaZulu Natal. Isimemezelo senziwe unobhala jikelele we-MK Party uSibonelo Nomvalo ngesikhathi kunesithangami nabe indaba eThekwini namhlanje. Officially announcing Umama Uzandile Gumede as the Deputy Convener of KZN. Owayeyimeya yeTheku nelungu le-ANC uZandile Gumede usethole ikhaya elisha eqenjini Umkhonto Wesizwe. Leli qembu lithi ukuqokwa kwakhe kuzoletha ulwazi nobuholi buzoqinisa izinhlaka zalo esifundazweni. She has always been advocating for the transfer of the economy from the white minority to the black majority. She has always, been standing for the restoration of the dignity of black people, restoration of the dignity of the marginalized, of the poor, of the poorest. So this is what the MK stands for. So she has just arrived. We've always been waiting for her, like we are still waiting for many people and progressive comrades who are still in the ANC. Bengingajabula mina ukuthi sonke ikakhulukazi thina nje emnyama sihlangane lokho ngempela. Sithatha izwe lethu. Konke lokho esikwenzayo sizothatha izwe lethu elathathwa amabhulu nabanye abantu. Phindela vikela uhambo lukaZuma lwaseNdiya. The trip was a personal visit to his religious person. So we have got nothing to do with that as the party. She went there to meet a religious leader. Now as to who he then met, when he arrived there, I think that is his, personal issue. Kulesithangami MKP iphinde yagxeka kakhulu labo abahudula izinyawo ngokuvela esigcawini seCommissioner kaMadlanga abakhala ngokuthi baqinwe ukugula. Kuphuthunyiswe esibhedlela esiseduze abantu abayisishiyagalombili emva kokubhidlika kwesakhiwo eBuhleni eNanda enyakatho yeTheku. Ababili kubo balimale kanzima. Abezimo eziphuthumayo abezokutakula amaphoyisa kamasipala kanye bezicimamlilo sebehambile endaweni yesigameko lapho kubhidlike khona isakhiwo eBuhleni eNanda inyakatho yeTheku. Baqinisekise ukuthi akekho savalelekile ngaphansi kwenhlabathi. Before departing the site, South African Police search and rescue canines did a sweep of the area and they didn't pick up a scent of any further persons under the rubble. So the site has been cleared by SAPS. Izidathela zange zivumeleke ukuba zingene ngaphakathi ziyocoshela okwenzakalayo. One of the elders that were there, I said, is there specific significance to this? And they said, yes, you're actually standing on holy ground. And that is where I removed my shoes. But at that point, I took out my phone to start
documenting what was happening in front of me with the rescue efforts, and immediately, like about 10-15 people all came at me wanting my phone. We're not allowed to film on scene. They made it extremely difficult. Obviously, it's something within their culture that we don't understand, and as a journalist, I respected their wishes, stepped back, and just decided to rather leave the scene. Nazaretha abonga bezimo eziphuthumayo ngomsebenzi omuhle abawenzile. Sekshone abantu abathathu kwaBesta eNtuzuma okukholakala ukuthi bebedubulana namaphoyisa ntambama namhlanje. Amaphoyisa athi laba abasale enkundleni bebefunelwa amaqala ehlukene. Abanye ababili bakwazileke ukuphulukundlela babaleka. Intatheli SABC uMlondi Radebe usihlanganisele nanku umbiko. Amaphoyisa belendela umkhondo ukade efuna izigebengu endaweni yasikwaBesta khona lapha eThekwini akwaze ukuthi athole laba endlini bebekade kuthiwa becashe kuyona kanti sokhuluma nokhulumela amaphoyisa esifundazweni kwaZulu Natal uKenel Amanda Funani uzosichazela nje kabanzi ukuthi ke bekwenzakalani. Kenel sibonga kakhulu ngesikhathi sakho kafushane nje mhlawumbe ukuthi ke bekwenzekani ngesikhathi amaphoyisa ezetholana phezulu nesigebengu. Amaphoyisa belandela emkhondweni wabasolwa abasola ngokubulala ukubamba inkunzi ukutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni sithema sesingena kwelikhaya abasolwa babona amaphoyisa babe sebevula izibhamu namaphoyisa adubula bheki bakwazi kwadubuleka abasolwa abayi3 abayi2 bakwazile ukuthi bashiye phansi nendawo amaphoyisa semkhondweni wabo sisabalandela basolakala ngecases ezifana nokubulala nokubamba inkunzi nokuba nemibu engekho semthethweni. Sibonga kakhulu Kenel isikhathi sakho. Thank you. Loyo bekuKenel Amanda Funani esichazela ngodaba lokuthi ke abasolwa bebefunela amacala anzima ikakhulukazi njengoba sazi ukuthi ke kuthiwa kutholakala nezibhamu khona lapha ngaphakathi nawo amaphoyisa asazozithatha lezo zibhamu ayozicubungula ukuze abone ukuthi ngabe zikhona yini emthethweni noma kukhona yini inkinga ekhona ngazo lezo zibhamu. Sibuyisele izintambo ngakwe studio. Sibonge kuMlondi Radebe. Uvusumuzi Khet Matlala ulaxaze isivumelwano esiphakathi kwakhe iNPA neIDEC ngemva kwesigwebo esisha esiphakanyiswe inkantolo yamacala akhethekile ecaleni lokukhwabanisa elihlobene nenkontileka yeSAPS ka228 million. uMatlala ubefuna isigwebo seminyaka esishiyagalombili okwakuxoxiswenwe ngaso nombuso. Inkantolo ke yona yaphakamisa isigwebo seminyaka eyi12. Njengengxenye yezivumelwano sokuvuma icala uMatlala ubezophenduka ufakazi ageqe amagula ngezikhulu zamaphoyisa anindeka enkohlakalweni. Abameli bakaMatlala bathi ukubhuntsha kwesivumelwano kusho ukuthi umbuso awusakwazi ukusebenzisa imininingwane yesitatimende sikaMatlala. At this point the accused withdraws from the plea agreement. In terms of the provisions, I think 9B Roman 2 may at least support. uMatlala usezohlanganiswa nabanye abamangalelwa kuleli cala okubalwa kubo nokhomishana wamaphoyisa kuzwelonke osamisiwe uJenene Ufani Masemola. Mr. Matlala, I've been informed by counsel on your behalf in respect of yourself, accused 2 and 3, that it is your choice to withdraw from the plea and sentence agreement as you decline to accept the court's recommended sentence. Do you confirm in respect of yourself that is the position? Accused 2, do you confirm? And accused 3. Thank you. The plea and sentence agreement is to be regarded as null and void. Kanti kusenjalo enkantolo yeMantshi yaseBoksburg lihlehliselwe inyanga ezayo icala lesikhulu samaphoyisa omkhandlu wasekuruleni elisamisiwe uJulius Mkhwanazi kanye noyimeneja yedolobha khona ekuruleni uKagiso Michael. The case is now postponed to the 21st August 2026 for the response for further particulars by the state to the defense. So accused, you will still be on your extended bail. Omabili lamacala athinta izinsolo zenkohlakalo ukukhwabanisa kanye nenkohlakalo yezimali.
Ubufakazi obebhekwe ngabomvu phambi kwekhomishana kaMadlanga benhloko ye-IDEC u-Advocate Andrea Johnson abuzange buqhubeke ngenxa yokuthi kudingeke ukuthi aphuthunyiswe esibhedlela ekuseni namhlanje. Bekulindeleke ukuthi ethule ubufakazi bakhe njengoba igama lakhe leyamaniseka eyinsolweni eziningi ezahlukene zokuxambukela kanye nokuphazamisa ukusebenza komthetho ngandlela thile. The next witness for appearance today was scheduled to be Advocate Andrea Johnson. She unfortunately will not be available today to testify. U-Advocate Andrea Johnson oyinhloko ye-IDEC ubengabona nangokhalo kwekaMadlanga namhlanje njengoba bekufanele kube nguyena nje wethula ubufakazi. Isithangami sekhomishana sitshelwe ukuthi ukungafiki kwakhe kungenxa yokuthi akaphilile kahle. The representative of the client received a telephone call from one of Advocate Johnson's protectors informing us that she is not able to be with us. They are rushing her to hospital. Abameli baka-Advocate Johnson bahlinzeke ngesitifiketi esiqinisekisa ukuthi usezandleni zodokotela lofakazi obekufanele avele phambi kwale khomishana. We have been provided with a copy of the medical certificate, and I think copies have been made for the commissioners. I beg leave to hand them in for the record. I noticed that this is one of those medical certificates, the nature of which I've previously said are useless in the sense that they give no information whatsoever. It's not even a case of what Mr. Bojani said, which is confidentiality issues. It's just one of those useless so-called medical certificates. But anyway, the bottom line is that Advocate Johnson is not here. Indeed. We are forced in the circumstances to postpone the hearing of Advocate Johnson's testimony to a date to be determined. Isithangami sesizohlala kusasa amagama nxa ihora lesishiyagalolunye ekuseni njengoba singabange sisaqhubeka nje namhlanje. Mbukela umgodla wethu ugcwele uyachichima zindaba zosuku yikho ke phela ukuthi nje ke kusamele sithi qhu eyidolo kodwa siyabuya nje ke emva komzuzwana. Sikubingelela siphinde sikwamukele umbukeli uma ngabe usanda kungena asikhumbuze nje ke ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ungena kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Ukwesaba kuyaqhubeka nokugubuzela indawo yaseCalcutta eMpumalanga njengoba bengama-37 abantu asebebulewe selokhu kuqale unyaka. Usuhlala ngokwesaba umphakathi kulandela ukubulawa kwabantu abana abadutshulwe ngabasola abangaziwe ngesikhathi behamba ngemoto. Imoto bebehamba ngayo nezimbobo zezinhlamvu zesibhamu kanti imbangela lokhu ayikaziwa. Cishe labalimele abashile emhlabeni lapho bengena khona ngemonto banolwazi bayabazi kodwa abangakutholi kahle ukuthi ubani loqhamukile wadubula kubona asikakutholi ukuthi ngobani kodwa sitholile ukuthi ziningi inhlobo zesibhamu ezisebenzisiwe ukuthi zidubule labantu. Isiphathimandla zithi liyakhathaza izinga lokubulawa kwabantu kule ndawo. We have recorded close to 33 deaths before the 4 people that were killed yesterday. So we thought that enough is enough. It's an individual that can be able to assist us. So this individual, since we know him, will want this individual to be arrested to come and answer for himself. Amaphoyisa athi kubalekile ukubambisana emphakathini kanti aphinda aveza nokuthi izakhamuzi eziningi ziyesaba ukubika izenzo zobugebengu. Uphenyo ngembangela yokushona kuka-Anele Tembe owayeneminyaka engama-22 ubudala kuhlelwe ukuba luqale enkantolo yemantshi eKapa ngenyanga uMandulo. Bekuhlelwe ke ukuthi liqale namhlanje kodwa ke alizange ngenxa yokungaphili kwemantshi. Emhlanu selokhu kwashona owayengusomabhizinisi uAnele Tembe. Wawa esitezi seshumi ehotela iPepper Club eKapa mhla ziyi-11 kuMbasa ngo-2021.
Kusolakala ukuthi wayesehotela kanye no-AKA ngesikhathi kwenzeka isigameko. Phambilini i-NPA yanquma ukuthi ngeke kushushiswe umuntu ngokushona kwakhe kodwa ngenxa yophenyo olunzulu yalivula idokodo. Inquest yamiswa la umhla we-7 to 9 kaSeptember ne-15 and 16 kaSeptember. Sabe sibuye ke bekanti iyaqala inquest kwangelo xesha. Abameli be-NPA umndeni kaDembe bebesenkantolo kanye nofakazi ababili. Akekho-ke obemele umndeni wakwa-Forbes. Abekho time nalapho babe namagqwetha amabini but into esiyivile into ba lamagqwetha withdrawile. Uba ke bazawuphinda bazisa amagqwetha okanye witnesses bawuthetha no-secretary we-inquest le bayazisa bacinga uthini ubheka phambili. Ngaphambi kokuba adutshulwe abulawo Kenan aka Forbes ngoZibandlela ka-2023 waphika-ke ukuthi uyathinteka ngokushona kuka-Anele Tembe. Umndeni wakaDembe wazichitha-ke izinsolo zokuthi wazibulala. Ngonyaka odlule owayengungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele watshela ikomiti lesikhashana lasephalamende ukuthi amaphoyisa akholwa ukuthi uAnele Tembe wabulawa. Lolu phenyo kuhlele ukuthi luqale mhla zi-7 kuMandulo nelizothatha izinsuku ezinhlanu. Ungqongqoshe wezokuxhumana uSoli Malatsi uthi ihhovisi lomnyango wakhe alinabo ubudlelwane nenkampani yezokuxhumana nobuchwepheshe iRevolve Communications futhi akukho ukugxambukela okwenziwe uTony Leon. Umphathiswa uSoli Malatsi uthi akabona into evusa umnyele kwindibano awabanayo nenkampani yezonxibelelwano iRevolve. Uthi inhlali senzeke into yokuba ahlala indibano kunye nabathathi inxaxheba bohlukeneyo kwicandelo lezonxibelelwano kwaye akazange wakufihla oku. I was open in my response to the chair of the portfolio committee about stakeholders that I met because I don't see anything wrong with that. At the same time, I think it's important that we mustn't be naive to conclude that meetings with stakeholders influence the outcomes that ministers make. Takukhona sinye isigqiba wasithathayo engaphansi koxinezelelo okanye impembelelo yayo nayiphi na inkampani yabucala. In order for you to apply your mind, you must expose yourself to multiple, sources of information at your disposal. Ultimately, the decision, becomes yours, and no person, at least in my case, can claim or own to say that, the decision he made is one that I put a gun to their head to make. Umphathiswa uMalatsi uthi zikhona inkalo ezinokuvelelwa ezifana neenkundla zamatyala okanye iParlamente xa ubani ezibona njengezingekho mthethweni indibano eziphakathi kwabaphathiswa kunye neenkampani zabucala. Ndinguyamkela Mchiyo wendaba ze-SABC eParlamente. Umphakathi wase-Idis Valley eStellenbosch usakhungathekile kulandela ukudlula emhlabeni kwesihlabani seBafana Bafana uJayden Adams. Amazwi ovelwano asaphokozeka ngakulowo ufudula engumdlali weqela laBafana Bafana lebhola ekhatywayo uJayden Adams. Elilibala lezimidlalo nalapho afudula edlala khona lo kaAdams ngexa ebiselula. Wayesakuba ngumqeqeshi wakhe uPeter Fisher nowayesakuba ngumdlali ophume izandla kwasayena akakwazanga ukuzibamba. Because you can see in myself how I feel. It's bad. I still don't believe it. I can't believe it. He's gone. I can't believe it. It's tough. UFisher uqale ukuba ngumqeqeshi kaAdams ngexa ebeselula kakhulu ephakathi kweminyaka elishumi neshumi elinomva obudala. Kuye akukamkhanyile ukuba ngokwenene uAdams akasekho kusini na. Kodwa ke kuninzi lwabantwana balendawo yakhe ubomi balowo bebejonge lukhulu kuye bunqanyulwe buselula. Jayden Adams is a big player for Mamelodi Sundowns. Now we lose the world. And now everybody going to be upset. He's posted all on Facebook now. And now his coach, his father did train us by Stellenbosch United on this field here. And I like to say thank you to God to bless him. Akukacaci okwakaloku nje ukuba yintoni unobangela ukusweleka kwakhe kusini na.
kwayosuku lwenkonzo yesikhumbuzo la kwaziswa ethubeni. Ndingumlamli Maneli eKapa. Ke siphinde futhi sihlabe ikhefu uma sibuya ke sobe sesiphathela umhlahlo wesimo sezulu noThayini Ntshiza. Ngibingelela babukeli emakhaya ngiphinde nginamukele kwesimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ake sibethe simi kanje zokuqaphela nje mbukeli mancane ke nje amathuba emvula engasho nje ukuthi umkhemezelo alindelekile kakhulukazi empela mobhekse khona ke nje eMthatha kuye njalo nje esifundazweni eKwaZulu Natal nakhona ke nje esifundazweni eMpumalanga asekhona ke lamathuba emvula amancane ngasho nje ukuthi umkhemezelo alindelekile ke nje nakhona ke nje esifundazweni eGauteng kanti ke kusaso zokuqaphela nje mbukeli hlanda ukuthi nje izulu lemboze ngamafu kakhulukazi empela mobhekse khona ke nje esifundazweni eKwaZulu Natal isakhona ke nala yankungu ekhasa phansi elindelekile ke nje khona kweli kaMthaniya kuye njalo nje embombela nakhona ke nje lithanda ukuthi nje liboze ngamafu ke nje izulu mobhekse khona ke nje eGauteng kanti ke isixwayiso sethu ke sakusihlo siphuma khona kwa South African Weather Service semi kanje uzoqaphela nje mbukelo kakuduma kwendobongozi ubuthanda bokuqiniseka nje esifundazweni eMpumalanga kanti ke amazinga okushisa kusasa kakhulukazi ngempela mobhekse khona ke eGoli eSoweto kaNdonga ziyaduma labuza ngempela ukuthi ngubonga ke namhlanje ebusuku liyabanda ngofol bande njalo ke nakhona kusasa emini ngo19 mobhekse khona ke nje ePretoria singawulindela nje u20 kanti mobhekse khona ke nje esifundazweni iLimpopo amazinga okushisa ame kanje ikakhulukazi phela mobhekse khona ke nje eGiyani liyashisa ngo27 shisa njalo ke nakhona ke nje eMusina singawulindela nje u27 mobhekse khona ke nje esifundazweni eMpumalanga amazinga okushisa ame kanje lithanda ukuthi nje lipholeke embombela ngawo nje u23 kuye njalo ke nje eMelo ngasho nje ukuthi liyabanda ngawo u20 mobhekse khona ke nje esifundazweni KwaZulu Natal eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi lithanda ukuthi nje lipholeke ngo23 phole njalo nakhona ke eMnambithi singawulindela nje u23 kuye njalo ke nje olunde eDenethalton obhekse khona ekoshowe singawulindela nje u23 mobheke nje khona ke esifundazweni Eastern Cape amazinga okushisa amika nje lisapholeleke eMthatha ngawo nje u22 ngasho nje ukuthi liyabanda ke Gqeberha singawulindela nje u21 bande njalo ke nakhona ke ebusuku khona ke Gqeberha singawulindela nje u10 mobhekse khona ke esifundazweni Western Cape amazinga okushisa amika nje lakubuza ngempela ukuthi ngubonga ke namhlanje ebusuku eKapa lodumo ngawo nje unani bande njalo ke nakhona ke emini singawulindela nje u16 kuye njalo ke nje eGeorge lisabanda ngawo u18 mobhekse khona ke nje esifundazweni Northern Cape amazinga okushisa amika nje lipholeleke eKimberley ngawo nje u23 kanti eCalvina liyabanda ngawo u19 mobhekse khona ke nje esifundazweni Free State amazinga okushisa amika nje eBethlehem lisabanda ngo18 kuye njalo nje eBloemfontein liyabanda ngawo u20 mobhekse khona ke nje esifundazweni eNorthwest amazinga okushisa amika nje lipholeleke eRustenburg ngo22 liphole nje ke nakhona ke eMahikeng singawulindela nje u23 isibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukeli usale kahle.